ngeke sifuna one line before awengwenya yami Africa my continent, Africa my home before aye Westville. Isimlindile ivela nanti ivela imlindile. Siyayibona idudula operation dudula bakhona march and march bakhona ngibona neMK khona ngibona nophakela umthakathi bathi bazosupporta kwenza ukuthi mawusiye Westville bathenga ilwafu wesinkwa lethi nikafish kuthiwani la ngaphathi uzo ithini ngwenya bathi la ngaphakathi bathi amaphoyisa wasibopha ngoba sithi umthetho wethu simple sithi akusuka abantu abangafanele bebe la ezweni beyokugcwala lapha ebhedlela ngoba kuningi ubugebengu esibitholayo ukuthi nabuningi ngosuku nje angazi bangachazela sithola amaphepha fraudulent izinto eziningi abazenzayo bathi asisuke ke sekuyenza leyo nto ungene ebuthephi esibhedlela yabo so sina sithi asithandi ukuthi sibenze lokho ngoba akukho umuntu esimvimbayo ongafanele ngabula phaya wonke umuntu ofanele ngabulapha siyamngenisa njengoba nje kusho i-constitution ithi mangabe umuntu angaphandle uthola emergency healthcare asivimbi umuntu kwaba emergency kodwa ngeke size sivume ukuthi kuhlale kuthiwa amaphilisi awekho abantu besifazana imbhede abanayo bazalela phansi abantu bafanele bathole bangene kuma list lapha ama operation khona ngisho abantu abama illegal iyayenza sense leyo nto uqhamuka kwelinye ilizwe uzele nje operation ebalekile umuntu wala eSouth Africa yena odinga ukuba ufanele alinde wena uqhamuka ungaziwa ukuthi uzothola le operation angeke sivume leyo nto ngonya sithi ngeke sivume human right lokubizini human rights impela umela amalungelo ase bathi ke bona bathola ama complaint nathi sa complain njalo sasamasha sayakubona kodwa abawathola ngawena ama complaint samasha sayakubona qathatha kodwa kaze bezobehlala phansi nathi bathi baya address inkinga sasiveza uyayizwa into engishoyo enye into bathi ngifuna uyichaza lento ngoba ngilokhu ngichazile bathi lento esenzayo ayikho emthethweni ubuzo wami uthi ke ngwenya uthini umthetho osuphulayo ngoba uyiphula kanjani umthetho wento efanele ngaba ayikho ngoba bese ayikho emthethweni usho kanjani ukuthi siphula umthetho ukuthi siblock abantu ngendlela abasho ngayo abantu abama illegal wena ama illegal immigrants fanele ngaba wekho vele fanele ngaba deport ngokomthetho so imuphi umthetho lo owawuzowakhelwa ukuthi kube khona umthetho omisa umthetho ofanele ngaba ukho ayazi noma iyayenza awona sekudlala ngathi sifuna umthetho ophikisana nomthetho wokuthi umthetho ofanele ngaba ukho lo mthetho ngaba ukho yini leyo akazi ube khona umthetho ukuthi abantu bangablock ngoba awukazi kube khona ukuthi abantu bangaphandle fanele bakhona la illegally vele so usho kanjani block umthetho ngoba lo mthetho bebekhona kodwa ama complainant bakhona la ngaphakathi abasikhulumisa abanye bahlinile la eduze kwethu laba kuyibona ama foreigners la kuyibona afaka isikhalazo la bakhona bahleli la abaseduze kodwa abasho ukuthi bawoba kodwa emaphepheni enkantolo thiwa abavumelekile ukuveza ukuthi bangoba yazi indaba benze njalo benzela ukuthi singathi okay asibone amaphepha abo yebo uyifihlelani phela uma ngabe wrong angithi awuna inkinga wena ekutera bathi ke izathu sokuthi bayifihle ngoba basabela impilo yabo kodwa ithini sihlale esikhishela ibhamu lapho nayo ama-volunteer angakutshela hleze ekhishela ibhamu kuthiwa bazodutshula usho kanjani ukuthi sibone labo bantu abasenkingeni kube kwabantu bethu on the ground okuhlezi bekhishela ibhamu kwayizolo egoli kade khona omunye eboshwayo ukuthi ukhiphelwe eZimbabweni isibhamu ithina kahle kahle singekho safe kuyona yonke lento kodwa bathi bona ibona abangekho safe Africa my continent besikhuluma nophakela umthakathi ukuthi wonke umuntu akabe yilida nangu Jacinta umile nangu uphakela umthakathi umile idudula imile nangu umkhwanazi nawe umile ubhutwethu oyena ubhutwethu umile kanje na i-labor desk i-labor desk weza ngapha labor desk nansi i-labor desk i-labor desk ingafuni ukuvela hands off umkhwanazi sekuna hands off okusho ukuthi bafowethu khona la siya khona sonke asibambe nobani nami ngibambe ngapha ngobuso bepoverty la kuhlushwa ngakhona nami ngihamba phambili kodwa ngoba singapha namhlanje so support udadewethu so support umzabalazo noma i-movement ukuthi
asibe khona eSouth Africa kodwa sibe khona ngendlela wenya finish that's it. Nanokuthi abantu sorry sizama abantu base South Africa abeke beme manje ukuthi balokhu bethi becheer noma behalalisela uJacinta ukuthi uyalwa iyinsizwa kakhulu insizwa nje kakhulu siyacela bakithi zibe ingxenye nama artist insizwa angithi before umuntu before abe i-artist ungiwasekhaya lesi simo sizo affect izingane zakhe noma ngabe kwamanje yena sikakama affect kodwa eminyakeni ezayo so affect izingane zakhe asilweli la ukuthi sifuna ukunyanya abantu sithi sicela uhulumeni asenzele kahle izinto aprioritize thina abantu base South Africa kuqala umuzi nomuzi mongaba noJacinta umuzi nomuzi mongaba nobaba umsweli umuzi nomuzi mongaba nomkhwanazi even amaphoyisa ngeke abe nawo umsebenzi asizonda abantu bakithi abamnyama kodwa uhulumeni uexploit abantu bakithi abamnyama ukhona umuntu oseparliament okuseqenjeni elibusayo okuyi-NEC yeqembu elibusayo unama truck awu-146 uqashe ama-foreigners odwa enkampanini yakhe a-parliamentarian ukuhulumeni ukuyi-executive yeqembu elikhulu la eSouth Africa ayilikuhulumeni eliphethe uhulumeni unama truck awu-146 umuntu wesifazane owazi ubuhlungu bokungasebenzi komuntu unama truck awu-146 nama-foreigners awu-146 because abafuni ukuwakhokhela abafuni ukulandela laba bantu injoba izweni umnotho ushoniswa phansi ukuthi kunabantu abawu-20 million abangayikhokhi i-tax bese thina sizokhokha i-tax engaka-ke ikhushulwe ngapha kithi ngaleyana bebaholela nge-envelope ezi-brown so-ke sithi-ke zonke iy'nsizwa sicela abantu besilisa abakithi bebamba iqhaza sesukumile uMangobese wawuhlaba umkhosi ngisho emandulo impi yayibonwa ngabantu besifazane ngoba babevuka kuqala beye emfuleni befike bebonta naku kushunqa intuthu lapha shuthi khona impi ezayo begijime beyotshela obaba ekhaya sewuhlabile umkhosi iy'nsizwa ayisukumeke manje thank you solid ruler esho njalo la Africa my continent Africa my home se-Africa okuyi-South Africa siKwaZulu seThekwini Durban High Court into ke la ngoba sila eDurban High Court udadewethu uJacinta Mangobese Zuma uzovela la mayizovela la human right ombizile uthi hey lento okhuluma ngayo wena lana ngathi usugama nxini abantu abakhona abaningi kakhulu khona operation Tudula bakhona la ngaphakathi bazosupporta imarch and march bazosupporta sibona neMK futhi khona iLabour Desk nabo bazosupporta khona nezinsizwa lapho phakela umthakathi ebese ngenze sicabanga ukuthi nazo ingasuka le wanongoma hey welokhuza sizosupporta lokhuza uzokwenzani lana siqale lapho nje futhi sizokweseka izingane zethu sizokweseka izwe lethu sizokhombisa nje i-Human Rights Commission ukuthi njengoba ithi yona izolwela abantu abangekho la labantu abamangalele laba abantu abekho la khona thina esikhala ngokuthi laba bantu beza nezinto eziningi ezingezinhle la umuntu omangalele ukuthi uyahlukunyezwa la kulelizwe akekho lapha ecourt kukhona abantu abazommela makufuneka amaphepha abo laba bantu abakhalazile kulo Human Rights Commission abekho manje kuyadida-ke nongalo ukuthi konje kungenzekani ukuthi umuntu okhalazile mangabe ngiza mina ngiyingane yakho ngizoceba udadewethu ukuthi ugange ngami noma ungethukile bese mawusuthethe icala nami bese ungambiza azoyiphinda lento phambi kwakho njengobaba iSouth Africa iganga ngabantu base South Africa ukubone lapha nongalo mangabe amakhosi ebiza abantu ngisho ngababiza phakathi nezinsuku uthola 10,000 kuyaphezulu likhona nizwe linabantu abawu-10,000 60,000 60 million abantu out of 60 million 20 million abantu abasebenzi izwe lizoya kanjani phambili so-ke sizokweseka lento sizotshela i-Human Rights Commission ukuthi cha msana ukuganga nina ni-Human Rights Commission yase-South Africa bhekelelana amalungelo abantu base-South Africa andibona babhekelene mapha amalungelo hayi bakhombisa ukuthi babhekelela amalungelo abantu bokufika baqondene nabo iyona into okufanele silwe nayo siyehlule ngoba uma ngabe kwenziwa kanjani kusho ukuthi phela khona into ekhandwayo yokuthi ngelinye ilanga lelizwe livukelwe ngabantu bokufika ngoba bangaphezulu ka-20 million manje abantu bokufika la eSouth Africa bangaphezulu ka-20 million alikho izwe likwazi ukucontain abantu abaningi kangako abokufika abangama-illegal nakhona laba abatholakala ukuthi ba-applyile noma banamaphepha ase-expayile kunenqwaba engekho ndawo nje engabulala umuntu namhlanje maqeda ayihlale lapha ehlathini engabonwa umuntu
So ke sizolwa nalento bafethu sizothi hayi sizokweseka i-operation Dudula sizokweseka i-march and march ukuthi cha bafethu lokho enikulwelayo nathi siyingxenye yabo sinqonqa neinsizwa ukuthi isondele ngoba abantu besilisa badlula uyabona nje abantu besifazana abaningi insizwa nje azilinakile izwe kanti izwe lilwelwa ngamadoda insizwa zinakile insizwa ayiphumile ngendlela efuna ayiphume ngayo ayiphumile kufanele iphume insizwa ngoba phela abantu besifazane laba sebekuvezile ukuthi hayi bo baba yithi esihlele emakhaya nani semsebenzini aniyiboni into eyenzeka la ake nise nizobuka nansi impi yayivela umkhosi kudala wawuvamisile ngisho izimpi zayibona abantu besifazana ngoba babevuka kuqala beye emfuleni beyokha amanzi bese beyabona ukuthi ayibo ngapha khona intuthu eqhamuka lapha bese begijima bebuyele emakhaya beyotshela amadoda bese amadoda egijima ke empini kusaloma ekhaya akwazi ukuba ngabesifazane phambili sithi udadewethu esomsupporta la uJacinta Mangobese Zuma naye ukhombisile kwiskill sakhe womholi nawe kwiskill sakhe ubomholi nangu nomkhwanazi naye kwiskill sakhe chitheka amakate esakeni uyabo umkhwanazi useqedile umkhwanazi sekufuneka thina simlekelele ukuthi le commission babumswele le commission i-commission yokuqala okufanele abantu base South Africa beyihlwithe kube ngeyabo beyiphoqa ukuthi iphakamiso zayo ama recommendations zayo a-implement ngoba lapha kuhlelo obala yini esisayifuna mangabe sithola ngisho ubufakazi bokuxhumana komholi nesigebengu yini enye esisayifuna usazophinda futhi ufuna manje ukuthi kufuna kwenziwe ini ngoba ufana aboshwe nayithi masihlangana naye sizinsizwa nje simbombe nje sizinsizwa nje sithi nangu ulokhuza nangu ulokhunazi umkhwanazi indoda eyodwa nje ngoba vele babumswele indoda ngayodwa lapha ekhona kufanele ibambe iqhaza lizolekelela izwe ake beyeka abantu ukuthanda abantu abantu abathanda izwe ngeke liye ndawo liyoficwa zingane zethu abayeka abantu ukuthanda abantu abathande izwe yile limqoka ezimpilweni zethu ngoba liyoficwa nezingane zethu asikwazi ukulidlibhiza silishiye lingekho umkhwanazi ukhombisile indoda nendoda emzini wayo ayibe umkhwanazi wasegcekeni izwe amaphoyisa ngeke abe nawo umsebenzi ayohamba nje amaphoyisa ebheka ukuthi abekho nabantu abafohlayo sekuze kuthiwa amaphoyisa mancane la eSouth Africa kunabantu kwenziwa ukuthi wonke umuntu useyisigebengu ake senze nje lokho kwenziwa umkhwanazi emagcekeni muzi mongaba nomkhwanazi wawo ube nomsweli wawo awiswe liyoyiphilela umsweli umkhwanazi into enye esesivala akudingi ukuthi ukuze usungule iqembu lepolitiki cha ayisafuneki hayi nokuthi kuze kusungule hayi ukuthi kuze asisayifuni kwayona nje ipolitiki asisayifuni makuthiwa 65% of the parliamentarians are involved in sketchy deals asisayifuni kwayona ipolitiki sesifuna nje ukuthi amadoda ase-South Africa umkhwanazi nje asifuni ukuthi abe sopolitiki sifuna abe unational minister wamaphoyisa kungabi ipolitician national minister of police akube yiphoyisa elasisiphoyisa hayi ukuthi kuthathwe nje umuntu ugogo ufanele ngabe uyaretire ukuthi akahamba yoba national defense force angithi kwaphela izwe lapha ngenxa yaleyonto lapha iyayizwe ngenxa yaleyonto akithi so ke akubuye akuthathwe lokho okuhle akuthathwe lokho okulula akwenziwe nje lokho okwenziwe umkhwanazi ukuthi ngeke mina ngibe ngivuma kuba ingxenye yobubo benzeke ezweni lami ngiyalivikela izwe lami siyabonga kakhulu Ngwenya asibuyele lapha sobheka udadewethu lapha ngaphakathi. Hi everyone. Hi everybody. So this is our attorney, March and March. And then we also had senior counsel who advocates Umatadzela SC and advocate Kubuni, and of course Zuma and partners. Thank you so much, guys. The A-team. Today we won. Saturday March and March until we win. We won our case. LAI Human Rights Commission was trying to get us interdicted and arrested by the police, and then the judge said no, it's not urgent. It's not. And so it's over 2 years or 3 years or 4 years, it doesn't matter. But it means that we are now going to intensify our fight to keep our resources for South Africans. And they said that it's not urgent. It's not urgent. It's on period. So if the government is not going to take care of us and protect us from illegal immigrants, then you South Africans need to rise. It's time, guys. We need more volunteers. We need more hands on deck.
Next step, siya a point. For those who are in KZN, we are going to Point Road because we do not want no-go areas in Dawo where people who are not South African come and dominate, and then we as South Africans feel uncomfortable in those places. We are going to a point and we're going to make those people realize, and you all know which country dominates in a point. So we're gonna go there and we're gonna make sure they know, see, this is South Africa, it's not their country. They can't come there and dominate and make us feel like we don't belong. We can't be having places that we don't go to no-go areas where people are organizing different types of crime, and we are supposed to say it's fine because Siyeza a point. Please join the movements, join March and March, be active, be on the ground. I promise you, the one thing that people who are on the ground will tell you is how satisfying it is. Uyazizwa now ukuthi we are doing something meaningful. Uyazizwa now ukuthi we are doing something impactful. Akufani nokuhlala efonini will never be the same. And I know abanye bayafisa ukujoyina but isimo asivumi. But khona abanye isimo siyavuma. Asihambeni masosha, especially abangasebenzi. Hlalele ningajoyini. Hlalele ningawuleli izwe lakho ngoba ila uzothola khona amathuba. Sebenza ke sondelani march and march until we win. Sibonga kakhulu support wonke ama forces abekhona namhlanje enkantolo. We appreciate you guys. Sanigcinanga nje ngokusho ngomlomo, you actually made it happen. Siyabonga. Sandy, they have a walk in the beat in Please don't feel guilty. There's nothing wrong that you're doing. Yeah. There is definitely nothing wrong, and victory is certain for us because we are making sure that we're enforcing the laws that the government is failing to do. So there is nothing wrong. They are fighting against us. Now it's clear that human rights is on the side of foreigners, because what needed to be done is that they needed to mediate between us and the other side to find out what are the real issues. But they don't do that. They've never called us to find out much and much what is it that you are crying for. They didn't do that. So it needs ngithola imali ngoba ama-legal cost yona into engiyizele la. Imali-ke yona nje human nawe bakufake ngaphansi angazi ngenzeni mina. hayi no nishatha in community of ukuthi sesatshiswa ngombuzi-ke la ama-scare tactics nje lawo because umfakelani umuntu ongangena. Into engifuna ukuyisho mina ngwenye ukuthi izolo bazalana izolo yesterday. Yes. Umbonile ufani Masemula. Yes. Uyisho lo yena ngomlomo wakhe. Wathi amaphoyisa la eSouth Africa anayo icapacity yokuthi alwe nobugebengu ngenxa yokuthi abantu basuka le emazweni abo bonke beze la. Manje if amaphoyisa econfessela wona usanayo icapacity futhi thina sihlale nje sishaya izandla ngeke, we are not safe. We are not safe. Umkhwanazi uthe asikho 60 million njengoba lokuthi estimate la ko 100 million. Waphinde wathi umkhwanazi ngisho amasosha la run out of petrol. Kushuthi namhlanje la eSouth Africa ngasuka abantu bezongena eParliament. Bezothatha over iParliament lethu basiphathe njengoba benama-tuck shop every corner of the country la. It's very easy to take over the country. Now ama-tuck shop umuntu uzovela avumbuke hlezi babona bephuma ama-truckini bedudula beletha la kuthiwa abadukile. Ayekho umuntu odukile bayenza ngamabomu leyanto. Yabo? So sisenkingeni thina sibonile sisinama-mafia agcwele la. Yes. Namanje yona mafia ke le efuna usilethela imali abantu for a reason. Abanye bathi bafuna ingoba bafuna babavotela asazi ke lapho. and kunjalo vele babaningi Thank you.
Magama Jacinta Magobeswa Zuma, and today we are in court, Silletwe Human Rights Commission, because Bati they want us to be arrested for trying to help enforce the laws of the country, because the police have said that they are not able to enforce the laws because they don't have enough resources. So we're here in court today to hear what our fate is, and ideally the fate of the country. Yeah. Okay, namhlanje njengoba silana sisenkantolo sizozwa ukuthi inkantolo izothini mayelana nodaba le-South African Human Rights Commission, ngizwe kahle South African Human Rights Commission, ukuthi lithi liyasibopha kahle kahle libopha amaphoyisa ukuthi amaphoyisa afanele asibophe ngenxa yokuthi bathi bona fanele abantu abangama-illegal immigrants bangene ebuthelele ey'bhedlela namaklinikhi nasey'koleni etc ngoba bathi banamalungelo. Kusho ukuthi amalungelo abo adlula thina-ke iphuzu esiliphakamisayo nje ukuthi asikwazi ukuhlala sithule sibuka ama-South Africans enganayo imbhede, enganayo i-medication, hlala ethiwa ayikho, anganayo ama-ambulensi, anazo izinto efana ngabe thina nje zilula ukuthi sizithole. Siyayazi South Africa yayinga nje njengoba inje manje. Simzwile u-commissioner, national commissioner ekhala ngokuthi amaphoyisa nawo they are not able ukuthi bakwazi ukumanage lesimo sabantu bangaphandle bokufika ngendlela ababaningayo abazayo. So thina asina choice kahle kahle, sifakwe ekhoneni saphoqa uhulumeni wethu ukuthi ngenxa yokuthi bona bayahluleka thina kumele sivikele nama-resources ethu esiwadingayo ukuthi siphile. Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. A Human Rights Commission baby day I March and March ne Operation Dudula lapha enkantolo eDurban ibabitela ukuthi kuthiwa baphula ama-rights e-constitution yala South Africa ngokuthi coshe ama-foreigners ema-clinic nasetibhedlela. So what they are asking is bayiphula njani i-constitution, bawaphula njani ama-rights e-constitution la South Africa if leyo right leyo vele exist. There's no right ukuthi foreigners should be in South Africa. Ayikho right lesho njalo. Then uyiphula njani right ento lenga exist, and they were there saying ukuthi they are fighting for South Africans, they are fighting for South Africa, they want foreigners to go bamile lapho and abayenzayo, and bajabulile ke ngoba bashowile ukuthi itolo kuhambe kahle kakhulu and babalalelile and babavile kahle hle singasho ukuthi banqobile, bayasho ukuthi ngeke baze bayekele, they are still gonna continue, and bafuna abaningi ukuthi abakhulume abantu abasukume, stop typing lapha efonini uthi yes lwanini, yes we see you guys, phumani emyendibeni babone ukuthi wonke umuntu wase South Africa akamfuni umuntu oqhamuka. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out, so goodbye.